Right, kanti ke sibonile ke ivideo kaGogo Maweni sabalele enkundleni zokuxhumana ethakatha nje bukhoma. So khuluma naye namhlanje. Akasichazele ukuthi ke bekwenzwani lapha ya. Nokuqwashisa nje kumphakathi ngezinto ezifana nalezi ezenziwayo emphakathini esiphila kuwo. Awubeka indle baningi abantu abamangele bebona le video kwasuka igidigidi enkundleni zokuxhumana nezinkulumo mpikiswano enqaba. Abantu bekhuluma ngale ya video leya yang bebabaza ukuthi hawu bukhoma pho sizoba naye ke khona manje nje uGogo Maweni. Sikhuluma ngene uGogo Maweni nakho bekwenzeka kule video ukuthi mhlawumbe ukwazi uyibone amazwibela lawa amadoda phelele imisebenzi anuke aphume neimpethu khuluma njengoba ushisa lo mlilo lo ufuna izinto zakhe aphume neimpethu into zakhe zibaleke kube emnyama nasebusweni njengoba ngengulube ela eduze namanje afane naye anuke igama lakhe khuluma igama lakhe lethiwa igama lakhe ukufaka kule ngulube ngalamanalithi ufuna isibeletho sakho sihlabeke ungabi nenzalo lahlela senze important mayinensila sina uGogo Maweni la emsakazweni Khoza FM sawubona we Gogo Maweni Sawubona siyaphila kunjani sisi ngiyaphila Angisiqale ngevideo le benikade niyenza lapha yana ngane yakwethu bekwenzwani lapha yana kahle hle chaze nje kahle akusi video it's clip ku show yami edlalayo ku Moja Love and njengoba besisebenza lapho sisebenza iside chick or intombazana efiye underwear yakhe endlini yomuntu kahle njengoba lo muntu wesifazana afikile kimi wakhala wangitshela ukuthi no kunenkinga kunentombazana emthukayo kunentombazana emfonelayo futhi sekaze afika nasemzini wakhe ashiye nezinto zakhe emzini wakhe so besebenza yona leyo ntombazana ukuthi iyekele ukumdelela njengoba ayenza acabanga ukuthi usekuye phakathi kwekhaya ngoba bekangitshela nokuthi abasazwani ekhaya nomyeni wakhe akanakekela izingane so yeah basically that's about it so le side chick ishiye iphendilayo emzini walentokazi yeah nomyeni wakhe ekamereni uthekimi uyithole ekamereni yeah Okay nokuyezwakala abantu abaningi ke mhlambe ubonile la ukuthi imbono ihlukahlukene ayifani ngalokho bekade kwenzeka ungathini mhlambe mayelana nayo le clip abantu abaningi abazokhuluma or abazophawula abantu bazubuhlungu bendoda iyenza lezi zinto lezi engikhuluma ngazo and futhi akusukuthi manje ngoba abantu abaningi bebathi why lo muntu wesifazana angathakathi indoda ashiye intombazana mina umbuzo wami ke ukuthi why fanele le ntombazana ezile phakathi komuzi wami ihlukumeza mina ingaqedi lento ayenzayo nomyeni wami why fanele ukuthi ngithukiwe umuntu angene phakathi komuzi wami angidelele ashiye nezinto zakhe ukungibonisa ukuthi ulale embedeni wami nomyeni wami mina ngimshadile ngifuna ukwazi ukuthi umuntu wesifazana makasayenza kanjalo athatha imali yasendlini indoda engasakwazi ukondla izingane aqeda azongitshela angibonise ukuthi imali yomyeni yomholo iphelela kuye ngalezo sikhathi abantwana banakudla then senza kanjani ngoba kusho ukuthi indelelo leyo wangayenza izinto zenzayo nomyeni wami uhlukane nami wayifanele ukungibonise ungithuke ungilandelele ungilande na kuma social media uphinde upost ukuthi ngibone ukuthi nomyeni wami so at the end of the day ukuthi abantu besifazana bahamba badelela laba babhizi namadoda wabantu so you must kufanele kube nento eyenziwayo for umuntu wesifazana oshadile ozwe ubuhlungu okay yeah lo wesifazana obukade umsiza ushadile nomyeni wakhe mhlambe noma useyintombi nje bashadile okay bashadile
bashadile and njengoba bengimhlahluba phela ukhumbula angiveli ngenze izinto nje ngoba baningi abantu abangafika bakhuluma amanga ngabantu bayenzeni bese mina ngihambe ngimosha impilo zabantu ngiyahlola kuqala ngiyabuza imibuzo kuqala phezulu kwamathambo namadlozi yangiwasebenzisayo and ngiyakwazi ukubona uma umuntu akhuluma amanga njengoba ngisebenzisa amakhandlela ngisebenzisa umhlahlo ngisebenzisa namathambo. Okay ukube mhlawumbe befika lo dade engashadile alibika udaba lakhe kodwa engumuntu ongashadile ubungamsiza yini? Angashadanga but it also depends ukuthi na lo muntu lo ka azwana naye for how long ngoba if umuntu angashadanga but lo ka azwana na lo muntu wesilisa 10 years banezingane bahlala bonke yebo bengizomsiza ubani ongayi 10 years yonke loka aphila nomuntu wesilisa amnakekela abe nezingane naye ahlale naye and then umuntu wesilisa azophinda yenze so no bengizomsiza. All right nokuyezwakala ngene ukuthi manje ake ngibuzeke lapha Ntombi kuba kunamuphi umphumela ke lokho ebenikade nikwenza lapha na ke ngoba phela yebo siyenzeka lezi zinto siyazi baya abantu ezinyangeni beyocela ukuthi kwenziwe le ayimkhube begilwa lapha ya kodwa manje sikaze sibone kwenziwa khoma njengoba sibona manje umphumela kuba yimuphi izinto ezenziwayo phela angithi ukuthi manje njengoba ngine le TV show ngiyakhetha ukuthi iziphi izinto ezilight engazibonisa TV ngoba to me into elight leyo khona ngaphezulu kwalokho yana mawethu ay kuningi madam ubukha phezulu nje wena bengenza into elight engizokwazi ukuyibonisa eTV ngoba ziningi izinto ongaziyenza ezokuhlukumeza umuntu ohamba adelela or umuntu ohamba amosha imizi yabantu. I mean people should be held accountable for lezo zinto lezo ngoba I mean obuhlungu bokuqala umndeni or bokuba nomuntu wesilisa okhulise nezingane zakhe uphinde ube naye through thick and thin bese kufika umuntu azokudelela mina nginankinga nabantu abashitayo bese bashiye imndeni yakho mara hayi umuntu wesifazana aphinde azongidelela phakathi komuzi wami ngiyabona into enginenkinga nayo leyo manje wesaba ukuthi umphakathi uzokubiza ngomthakathi akusinto enza nje ngithwase 11 years ago kunini bangibiza namanje basazongibiza and akusi ukuthi it's something engifanele ngibaleke ngigedla mina igedla liyaphindisela liphindisela emuva liyaqinisa liyahlambulula liyakhona futhi nokusebenzisa nemithi eminyama idlozi lami nje lelo ayikho into engizoyenza ngoba ngisebenza kanjalo so umuntu ozohamba ngibiza umthakathi yenzana ezakhe lezo ngiyazi mina inhliziyo yami ikuphi ngoba naye umuntu ohamba amosha impilo zabantu naye at some point fanele kube nomuntu okwazi ukuziphindisela kuye so it's a win-win situation at the end of the day if umuntu ahlukumeza omunye umuntu mina I believe ukuthi naloyo muntu fanele ahlukumezeke ngoba asihambi sisukela abantu bukhona ubuhle nobubi balento mhlambe lomkhubu ngathini lapho ubuhle ukuthi lo muntu wesifazane lo ozekimi uyothola ukuphumula uzophinda futhi athole ukujabula phezukwa lento ayenzile because ufundise umuntu wesifazana isifundo njengoba ayena bekazitshelile ukuthi kuzogcina yena njengoba amdelela ambona ilutho akhulile ayenza lezi zinto azenzayo and yet angene phakathi komuzi womuntu wesifazana so ukuhle lokho kimi mara ukubi ke ukusho ukuthi lo muntu besemsebenza uyophila njengaleyo ngulube leyo uyophuma impethu abantu bazohamba bangasamthandi bangamzwisisi anuka namadoda futhi ayohamba mshiya into ebuhlungu uzofanele ukuthi athole inyanga ekwazi ukususa leso sichitho leso sinyama leso sisifakile nesilwane esiphezulu kwakhe angisabuza nilenze njani iphenti lika sisi pho lisho lihambe nengulube nje angithi lile insila zakhe sizolenzani all right cha siyazi lalela ke gogo sengiphethe nje ngosambuzo okugcina nci abantu abafika kakhulu kuwe bezocela usizo ibaphi besilisa noma besifazane
Akubona nje ngosuku nje abafika kakhulu kunabanye ibaphi abantu besifazana abantu besilisa bayeza abantu besilisa bona bazela for amabhizinisi abantu besifazane bazayo kakhulu but abesilisa beza for amabhizinisi abesifazane ingivama beza basuke bekhala ngani bona uyazi ke amadoda nokuthi bafuna ama promotion emsebenzini nabanye futhi ama business akufani ayithi mfanele ngisebenze nje. Hey siyezwa kokumaweni siyabonga bakithi ngesikhathi osiphe sona emsakazweni Ukhozi FM sibonga kakhulu siyazi umuntu omatasa kodwa uhloniphile wathi cha kulungile uzokhuluma nathi siyabonga dadewethu. No nami ngiyabonga kakhulu nibe nosuku elihle.